Leliya plangwe leliyana elishona leli sithi windi aliphumi lona. Lizophuma. Nini? Lizophuma manje ngikuthayela. Uthayela ufaka nini? Ngiyofaka manje. Lona indaba pho lingaphumi manje. Hayi liyophuma. Hayi ayinankinga. Imali wo. Uzothayela lo Uzohlala phezu kweplangwe. uzohlala phezu kweplangwe. Nakuhlala sekuhlala. Cha leli. Leli phela. Leli Eh. iplanga uthayela uyohlala. Ya. Iye phezulu. Ya. Bese uya la phezulu bese ngikhipha bese ngikhipha iwindi. Imake lo thayela wakho uzowusika kanjani ke la? Ngiyofika ngesikhathi. Ngesikere. Ya. Uthayela. Phela wena uzwani mina ngisho la. La. Oh la. Okay. Hayi. Ngiyofika ngesikhathi. Ngiyofika ngesikhathi. Imake wo, shuthi leli plangwe leli usazolikhipha. Ngihlala uyahlika kancane. Ngiyaphosa lapha. Lizohlehla Sup, babe? Ngihlehla Ah, it's no stress, babe. It's just displeasing, man. Hey, man. Exercise, the blood must be moving, man. Yebo, njani oledi? Ngiyaphila. Awuyitobethe ke. Awuyito ke. La ewindini. Shawufokhona ewindini. Shawufokhona ngale kuleno ventilator. Shawufokhona lapha. Makwetha ukuthi kube Ofokhona bangaka bayaphi kube manje? iplanga, nala kube iplanga, nala kube iplanga, nala kube amaplanga amade. Washa. Imake lo mjondolo usufakwa amaplangwe noma ufakwa amade yabona ke manje uyangithidi. Ngizofika ngizoke i-design njengale design yami nami ngizokwenza i-design emhlophe leyake emhlophe i-design ishane nayo njengale design. Oh, uzokhanda amabhadi wena Ngizokhala zona. amabhandi. Ngamaplangwe, hhayi ngopende. Hhayi ngo ngizokhala amaplanga bese ngiyawapenda. Washa, Washa two. washa. Awumeke wo, wokuqala leli windi lakhe alivuleki ungaphakathi. Lizovuleka. Nini? Alizovuleka umuntu ngifuna uyivula. Uthayela ukhona. Hhayi baningi. Uzofaka khona ewindini. Ya ngizofaka ewindini njalo. Uphinde ulivule bawusufuna Ngifuna ulivule. ngiwusike futhi. Eh? Usike futhi ilo uthayela. Ngasilalelisa ke manje. Bazosika ngani uthayela? Ngifika ngesikele samaphepha. Samaphepha. Ya. Sikhona la ilesi esiblue. Isona ebesisika la. Ilesi ayigunda ngaso leliya phana. Ha, leliya. ha, ha. Zwandi. Usike ngesikero la Zwandi. Usike ngesikero la. Ha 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 ha. Ilesi sikela ayigunda ngaso iphana. Hey hey. Ngithengile. Usike uthayela ngesikero samaphepha mkhulu. Awube lento isebenza nge-training uba wayitrain ukuthi Uba wakutrain uthayela ke ngesikero Wawubona samaphepha. ukuthi lokho usiko ngesikele ngalo ngalo thayela. Wakutrain ukuthi usike uthayela ngesikero. Hayi ngithuke sengeke sengigula senginquma ngawo sekuyanqumeka ngoba lelo thayela phela uyajabula ngesandla. Ubone sewenza Zwandi. Ah, uyajabula. Awudabule wodwa kubo. Ngesandla Ah. sibone. Bale Dabula wodwa ngesandla nje sibone. Noma yimuphi Noma imuphi. ngesandla. yona. Ngiyazwa. Ngiyazwa. Oh uyawutrima kanjani? Wathula waqonda wathi dwi. Mase kuthiwa usikela iwindi usika ngaso isikero. Oh, sikele ngesasabela. Ungasi isandla futhi. Eh mkhulu. Vume wena mina eMzansi. Uthela uthela uthela. Akuwona uthayela lo Zwandi. Phela. Hayi suka. Yabo Kodwa lento yakho ukuthi ukhombise amaphara ukuthi othayela bayasikeka ngezandla sikelele. Yabo. Sesosinda ngokuthi sihlala ko-40. Sino-besters ukube nje sinothayela. Hayi. Cabanga mangaka azokubuka la ku-TikTok abone ukuthi uthayela uyasikeka ngesandla. Awaphathi material entweni enjalo azovela ukuthi Abasawudingi nje. Ngathini wena ngento njalo? Eh? Sangathini swana.